mfazi wami lona yena uyakutshela ukuthi mfazi wena no relax Pula mapiano. Relax What up, Buffett? It's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I, Smazi TV, I am the answer. Mfowethu namhlanje ngimeni ubani? Mina Siphamandla Mhlanga. Mfethu ngicela utshela abalandeli bami ukuthi sikuphi kada. Okay bafowethu lana siseCarolina endaweni yesection Kanini. Oh sisenkanini bafethu. Awubatshele ukuthi hey cela nisibhalele if ever uyasola ukuthi umuntu wakho uyakufebela kanjani sisesekhona la Carolina because siyahamba bafethu bese niyangihlupha nisengihambile awuthi yami indaba ubhalela ishow namhlanje. Ubhalela ishow ngoba manje ukuthi ngiphatheke kabi ngithole umama abantu bami bayangibhayiza isikhathini esiningi bafowethu. Ngithole usithavela uphezulu umuntu omshangane hayi nomuntu walamzana. Lento le yengivise ebuhlungu bafowethu. So manje nina noyithuni nesikhathi esingakanani nithandana nalo mama? Sina 5 years. 5 years yonke. Seyiziphi izinto ayicalayo sobona ukuthi lo muntu lo uyakufebela manje? No manje uyaqala asalala endlini akasalala endlini asatholakala. Sure. Bantwana sebaphatheka kabi nangibuye emsebenzini abathuli bahleli kahle lapho ngicala khona kuyabona ukuthi hayi manje akasekho right manje umuntu sekuqala kwenza something ngoba manje nginokubuya emsebenzini bantwana ngibathiwe babuye esikoleni ngitshela ukuthi sebalambile njani bafowethu yabo lezi zinto lezi zingiphatha kakhulu. Ngiyakubona ntwana yami nevoice uyashake awukho grand kahle. So manje awuthi yami mina ngumbuzo wami ogcina are you sure ukuthi lo muntu lona sim expose abantu bambone ukuthi umuntu onjani? Ngathi mase ngibuya ukuthi no Smaza siyeke lento yamakhamera umuntu wami ngiyamthanda lo usho awuthi yami? Yeah ngisho athi yami ngavele enze ngendlela mfana ne ngibhayizisile isikhathi eside ngakho. Bafethu unayizwela uthini uMay Out? Ngizokubona mangibuya kuyoshaya ispan after investigation ne? Sure. Thank you awuthi yami. Bafethu niyamuzwa uthini uMay Out? Let's do what we do best of which is what the investigation. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Thank you. What up, YouTube? Is your boy Smazi. This is after the investigation, bafethu. Silana bathi kuphi bathi ka Bazooka. We were doing our investigations. Sibathola bayajola kada. I don't know if I got the name right or kanjani mara. Silindu May Out to show him in the evidence, bafethu. Awuthiyami. Sithini lapho ngoba ngathi uyangidlula yini ungiboni? Ngikuboni awuthiyami. So awuthiyami ngitshele mfethu. The reason why ngikubizele yini igama lale ndawo? Bazooka side. Bazooka ne? The reason why ngikubizele kada aborodo mfethu bathi mabangikhombisa information bangitshela ukuthi hey lo muntu uyajola and kukumanje njengoba sikhuluma ula phakathi kaBazooka buka la umuntu wakho lo nguye awuthiyami kanjani manje awuthiyami? Usho? Sure awuthiyami sure lo mjita lo wavaya nayo omnyama la uyamkena lo mjita. Lo mjita ngimkeni awuthiyami kanjani manje so babona kuphi wena? Babona la phakathi awuthiyami so uthini wena ufuna ukuthi ungene phakathi or ubuyele endlini yo la? Awuthiyami angibuyeli phakathi angibuyele endlini ngifuna ngena phakathi straight ngimone awuthiyami. No asivaya. Uyangihlanyela. It's your boy Smazi bafethu. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Asibangena. Kanjani ke awuthiyami benza so manje yababona serious. Book. How? Yini. Oh, relax. Wena, bebe. Wazomnyanyisa wena. Umenzani mfethu wami? Ufunani wena? Ufunani wena?
Mfazi wami lo ufuna njani kanti? Hayi, mfazi wami lo. Mfazi wakho la awuthiyami. Mfazi wami wenzani kanti? Shimntwana endlini Wena mfazi wami phela nje. Phela yini kanti? Awuthiyami ubani wena? Ya, mina ngumaphosa mina. No, asiphumeni ngaphandle. ngaphandle njani Umuzwa lo muntu. wena wena Relax, awuthiyami, relax. Relax, awuthiyami. Relax, awuthiyami, uthini ubani igama Ngumaphosa mina. Yeah. Wenzani nalo muntu lo? Mfazi wami phela lo. Yeah? Mfazi wami lo. Awuthiyami uyamuzwa lo muntu uthini? mfazi wakho njani Yebo. mama mntana wami wena ubenzani mfazi Suka wena mna. ungena ngane echangane le Wewe yini? umuntu wakho njani Umuntu wakho usinini. changane ngaphandle ukuthi uthini lo muntu wena wazonginyela wena uyeva yini ungenaphi ukuthini wena lo mfazi wami lona uyakutshela ukuthi mfazi wami wena No, oh! Relax, oh! Uyaphula amabhiyamu. Uthini, awuthiyami? uzonginyela sitoko sami uyanya Relax, awuthiyami. Ungalwi nalaba. ngithengela izinto zami uzongithisela la ungazonginyela wena yepha awuniki imali njani wena wethenga isitoko semali yami lethi ufuna isazisi Why ufeba, my sister? Niyalamba, my sister. mina ngifuna abantu abancane bakunika imali njengalapha. Lo mjita lo ukuphi imali lo mjita? Over. Oh, wena uyamuphi imali my out? Oh, fa umuka nale bhiya yami. Oh, konke nale bhiya yakho. Konke phela. Abangeke ukhalele lona bese uzokhalela njengoba ukhalela 5 rand lona. Wala sitoko. ungazonginyela wena wena ungena ngani umfazi wami Hayi ndoda yini? mina ngena ukuthi wena uthenga ibhiya ngemali Dala phela yakho sidlala nalo muntu yini kanti? Dala njani nalo muntu? uyakutshela Yamuzwa uthini? wena Yamuzwa Wena uthini? sifuna usinika imali enanginelisa sibina sembhedeni nahlala kunginelisa wena. abantwana bami uthini ngabo maye wena Uyenza into yakhe yena ayena lo. abantwana bami uthini ngabona Yamuzwa uthini lo muntu? abantwana bami maye ungena ngale nshangane lenkosi unemali. Awusmile, awuthiyami ushaya igoli. Eh ndoda ngikwatile mo. Ukwatile. Masimba ndoda yeva yini ukwathe masimba amakholi emasimba mfazi wami lona uyakutshela kathi Yeah. Alifuni lento yenzayo wena. Hey. Yo, mshaye ngesitina may out. Ya vele ngizomthola lo muntu. Senesikhathi esingakanani ubhizi nalo bafo la? 3 years. 3 years. Solo nje ngiyinto yokudlala lo. Yo. Awuthiyami wena uthini konje manje isho-ke mama ukhetha abani kimi naye lishangane lakho-ke lana Ufuna ukuphuma kimi akaziphumele ngoba umuntu ofuna kuphuma kuyo bantwana bami ufuna kuphume nebantwana bami-ke asekwakhokela ngoba mina ngithanda noyithuca bangani ngeke. Yeah. Hawu. Ni wena ukuthi Uthini kahle wena? siyakhuluma la. Ngithanda noyithuca bangani. Relax, awuthiyami. Isibhedlela kasishangane nebemba ukuthi muhle njani. Empedeni akasishangane. Ishangane nemuntu nje lo ufana nayo nje. njani ngathina mubi yini nje ukuthi muhle njani Wena umubi mina ungazi Relax me out. yini ungithatha so nje mama yini ungithatha so mama khuluma kahle ngomlomo ungangishayi sikhulume nje. uyangi-undermine Uthi yini inkinga yakhe ke empedeni lo? Alivuki nje nokufa ngihlala nje sithi lapha mina ngijimele yena lo. Oh, relax. Awuthiyami. wena muntu wenkosi Udlelwa amashangane. eshangane umuntu okwasiwa la uzongitshela wena Akasiwa la lo muntu. Udlela umfazi. Bathi alivuki indoda. uyanginyela wena mama wena yazi Khani azi manje ukuthi alivuki. khani usokubona lo ukuthi angivukelwa mama besola uthandana nami ungeva nje bantwana maye benzeke kanjani Yeah? Awuthiyami wena manje uthumisa njani masekusona? Mina ngisakhuluma lo muntu angazi ukuthi ufuna yenze njani. Yebo. Yebo, nami ngiyakuthanda. Forever wena, son. Ofa.
Manje nihamba noyi2 kahle kahle. Wena umyeni umephi? Ngimsibosela boyithi yena umephi? Mina ngithanda wena ke cabanga ngithanda shayela. Wena uthi uthanda umfazi wami. Uthanda umfazi wami. Umfazi wami kanjani? Hayi ndoda wena. Ngihamba noyi2 ngisho. Ishaka namsele kuna unesithembu nami nginesithembu senoyi2 kanti yini pinking. Ngoba nami nginesithembu. No siphele phambi kwami naso nisibonje nini? My sister uthini ufuna ukushaya ngesithembu uyayivuma wena leyo ukuthi unithanda noyi2 Hayi njani ufuna njani ufuna lokho. Yo Niyalwa. bayachitha la bayachitha uyaseba lo my sister relax uyathini uthini kanjani wena indaba La enzekayo? abantu boyithi and ngisaza boyithi cabanga. La boyithi. Masemncane ndoda manje sikhuluma nabafana nalaba mfana. Hayi not about age mkhulu. Ngabe usona thina makhekhe yabona Usho nje mara navele ngizayithola Uthanda umkhulu wena. yo sofuna amakhehla manje my sister Sivele ngiyabukeka mani nginalento. Ukuthi vele nginalento vele understand ukuthi. Etali. awuthiyama uthini wena Wangijwayeli kabi Dali asami. Hayi ndoda hayi. relax me awuthimyekele mfazi wakhe Ngeke phela ngeke. uthini ngeke Yena lo muntu. khaliswa ukuthi othenge emabhiya wena Yebo Mabhiya akusho wena ukuthi uwathenge kanti wena hlangana ndini. kanti manje mawuthenga amabhiya kumele uhambe naye Yebo mosi lokho. Niyalwa. no relax relax me out myekele avaye nomuntu wakhe Manje senza njani mina la? Yeah. Senza njani mina lapha ngoba? no uthiyambele umuntu wakhe loya dala abajola labantu banabo 4 years Hey, wena uthi una how many years 3 years na Yes mosi. Awukane lapha izolo lapha 3 from faith. Siwana lo sheri lona. Intombazane mfana ufuna umbulala. Yemana ufuna umthengele amabhiya lo muntu Shimole wena. Ukanya wena ngamabhiya. Yebo phela lo muntu uthathe Ukanya ngamabhiya. uthatha imali lo muntu. Yamnika imali lo muntu. yeah mshana ngegirlfriend allowance Yebo mosi. every month Every month. esana sami siyofuna igirlfriend allowance yakho la Che ngale kama sithola lama egnet ntombi lapha siyafunda mfana. ufuna ukumfakela la Bangahambi ngakho mina ngibele wena ngalo ya umsebenzi ngaloyo wena ngiyalisa yonke engiyifunayo wena wena wami wena wami uyasho ukuthi futhi ukunikeza negirlfriend allowance lo muntu njengoba injalo nje yebo ukunikeza malini lo muntu lo yo ayikhulumeki ngile yalo yalona ayikhulumeki qobo cabangani ngiyakuzwa my sister ngimuhle nje nginqayikhalesi yo lima lesi no hayi uthini nanga umuntu wakho ufila njani sekabuyile ubuyele wena uthiyami Semanje sengiyephyo. so happy over Sengiyephyo. yo wena ulakhi indoda awufuni nokumlwela uvela ayibuyele nje Angeke asabuyela lo muntu sohambile. ne ayivele sisibuya na sambe oh bafethu it's your boy uSmazi sifikile kada awuthiyami uthini lo muntu ngoba naku phela sekayibuyela uhamba neshangane lakhe manje Maye awuthami yazi ngiva kuhlungu njani mina nakenza solo ngoba lo muntu ngimame abantwana bami nje. ngiyakuzwa man Yazi ngiphatheke kahle serious phela Sure. awuthami. maye uthini namhlanje ungasho ukuthi iyajola 99 kusizile ukuthi ulithole iqiniso Ngisizile awuthami ngibonge kakhulu ba awuthami. ngoba uzwile namakhehla yamazi lo my sister phela Ngiyaweva lamakhehla yamali kusho ukuthi my sister nguye lo ngathi khohlakele ne Sure. awuthami yabo. Ngizwile manje ngiyabonga ngisizile isikhathi eside awuthami. bafethu it's your boy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani siyafika kada akabhazuka sithola my sister ubhizi namashangane ngapho ufunwa ngamakhehla do what you do best of which is what like subscribe and do the most rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la